Ngithanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la ku-Big Space. Sengiphinde ngabuya-ke futhi ney'ndaba-ke ey'sematheni, iy'ndaba-ke ey'thinte zediski yakhona la eMzansi. Before nje ngihlaleke endabeni, cela-ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi-ke ulike and-ke futhi usubscribe. Namhlanje ngiphethe-ke iy'ndaba ey'ningi ezahlukahlukene, iy'ndaba-ke ezenzeka lapha kumaqembu akwi-PSL. Ngizoqala-ke lamukeli ngendaba-ke ithinta ezama-transfer, indaba-ke nje etrendayo ethinta-ke lapha iBakhaniya. Kunomdlali-ke la waseNigeria, lo mdlali-ke uyi-striker, ulinkwe nayo-ke lapha iPirates. Igama lakhe-ke lo mdlali u-Enas Youssef, uneminyaka ewu-21, wakhona-ke lapha eNigeria. Amasource ahlukahlukene ngibalaka iSoccer Laduma neSiya Crew bakuvezile ukuthi-ke iBakhaniya bese liyiqalile-ke iy'ngxoxo nalo-ke lapha iqembu laseNigeria iNasarawa United mayelana naso-ke le striker saseNigeria yena-ke uYoussef. Okunye-ke abakuvezile labaveza ukuthi-ke i-Orlando Pirates izimisele ngokuthi-ke isitholeke le striker ekupheleni kwayo-ke le season and babeke sebeveza ukuthi-ke le striker siyalida-ke lapha ngamagoli kuyo-ke iligi yaseNigeria i-NPFL. Ngidluleke ngiye lapha kulo-ke futhi ibhakhaniya siyatrenda-ke lapha isithombe kwi-social media la kubonakala khona-ke umdlali owayedlalela-ke i-DDC ye-Orlando Pirates uMo Amiri la ashuthe khona-ke nabadlali bayo-ke i-Pirates njengoba-ke i-Pirates ile eGibhithe. Bahlangane khona-ke lapha e-Egypt njengoba-ke i-Pirates izodlala-ke nayo lapha i-Pyramids ngoLwesihlanu kumdlalo-ke we-CAF Champions League. Lezi zithombe-ke idideka abantu abaningi lapha kwi-social media especially-ke bona abalandeli bayo-Orlando Pirates abanye kade bey'tshela ukuthi-ke lo umdlali-ke omusha osayinwe iwona-ke amaBhakhaniya. Kanti akukho njalo umdlali-ke lo owayedlalela-ke i-DDC yayo-ke Orlando Pirates. Ngiyathemba ukuthi-ke nalaba ababukeli ade-ke bedidekile njengamanje-ke sebenazo iy'mpendulo. Yizo-ke lezi-ke mbukeli indaba ade ngikuphathele zona. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi-ke ulike and-ke usubscribe. Ake ngithi-ke nje dankie ngiyazibongela.